Ekhaya sikhala ubungqayingqayi, sehlikelwe umshophi, sigqemeke ingozi engeqiwa ntwala. Siqeda ukuzwa iy'ndaba ezibuhlungu ukuthi ubaba akasekho emhlabeni. Ubekade ehamba nodadewethu-ke omdala uRihanna. Udadewethu omdala-ke wamthola ngaphesheya kwey'lwandle ubaba esasebenzela khona engakahlangani nomama. La endlini khona uMangcobo owumesisi Mkhize. Mase kuba khona-ke lana ufikile ekuyena ntombazane mina naye silobolene. Shuthi nje ngingathi umfazi wami. Hayibo, upstairs kukhona uRihanna phela lo obekade nobaba ngalenkathi ubaba bemdubula bezama bembulala. URihanna-ke nje ubhizi nocingo phansi phezulu kuyavutha amalangabi. Thina sicabanga ukuthi mhlawumbe uye etoilet or uyokhalela ekhoneni yedwa. Hayibo, nansi imhlola nangu-Rihanna useyagqishazela. URihanna nangu uyophuma ngomnyango. Uma akhuza imhlola, akhuza ibhadi, athi Rihanna mntanami akwenziwa kanje. Ubaba wakho uqeda kuthula manje. Uyaphike mntanami, akumelanga ukuthi uphume. Kusamele sihlale ndawonye njengomndeni. Siyakudinga nawe uyasidinga futhi. URihanna athi ma ngiyaxolisa kodwa kuyomela ukuthi ngihambe. Kubalekile lokho engikuhambelayo. Athi uma yini mntanami ebalekile ukudlula umndeni wakho osemanzini okudingayo njengamanje. Athi uRihanna ma kuzomela ngihambe, I have to go and do fishing. Athi uma mhlola mina lo ngitshela yena ukuthi uzoshiya thina lekhaya silile uhambe wena uyodoba. Athi uRihanna mama sengihlale la endlini ikhanda lami lingagxabha lingaqhuma. Avelane asho uRihanna amshiya uma emila agqishazela ahambe. 3 months later, after ubaba eshonile wangcwatshwa, hake sisebhodroom-ke manje sibize umama. Kahle thina ibhizinisi lethu ekhaya sidila ngokuthi sigqokisa amasophi aseBuzz SA. Ithina esiprovider ngama-makeup artist for all amasophi aseBuzz SA. Wonke u-action waseBuzz SA. Siprovide ama-weave, siprovide iy'ngubo, siprovide iy'cathulo. Everything ethi mswenku. Hake uma afike sehleli-ke nokho. You know phela uma iqueen and iqueen iyalindwa. Uyena phela khale sakhe isicathulo-ke lapho uyena i-CEO, uyena ophethe u-50% wama-shares, mase kuthi mina nodadewethu siphethe 25. Hhayi-ke sisahleli-ke uma aqale-ke ngom-meeting kwakhe, umbone ebusweni ukuthi akekho right uma uswacile. Athi iy'ngane zami ngiyaxolisa ukunitshena le y'ndaba ukuthi ngicabanga ukuthi kuphelile for us ebhizinisini. Udirector weBuzz SA ufuna ukusikhipha egemini. Uthi i-contract yethu njengoba ehleze wa-renewer every 3 years angeke sayi-renewer this time. Sesisalelo unyaka owodwa ukuthi siseve eBuzz SA mase kuyaphela ngathi and will be out of business. I-project ekudala abantwana bami nisazalwa siyibambile isizosiphuncuka kanjalo nje ezandleni ngoba nakuba wakhe engasekho. Sisashaqile kanjalo avelana aphendula uRihanna athi khulilekani mndeni nginecebo mina elingasikhipha kuyona yonke lenkinga. Siqhubeke nje sibe omkhize aba-grand financially. Thina sisoze sawa, thina singomkhize. Hhayi-ke simbuze-ke ngimbuze mina ngithi dadewethu lithini lelo qhinga lakho? Ithini leyo plan ukuthi sikhiphe ehluphekeni? Athi uRihanna hayi ngisobe siyidiscuss okwamanje khona le kumele ngiye khona. Kwasuka lokho avelana sukume kuRihanna agqishazela ahambe. Umuntu amufikile ahambe kunaleli room leli esasiphotocopha kulona elingemuva lenkampanini yethu elingasasebenzi because sesinenye indawo enemishini emisha eyisimanje kuphotocopha kuyona. Leliya room isiphotocopha mangabe kuwukuthi mhlawumbe sinama deadlines sifuna ama-photocopy amaningi. Ahambe kumuntu wami-ke ahamba ye khona ufikile. Afike enza i-call athi ngicela sihlangane manje in 20 minutes kushubile kuyaphuthuma. Ayike ufikile akatshelanga muntu sonke besisathukile nje usikwenzakalani. Wavelana ufikile wahamba wangakhuluma namuntu akekho nomuntu obonile ukuthi uhambile. Ayike vele abantu bacabanga ukuthi ayisho ukuthi uye ema-business meeting. Mekafika uhlangana ey'ndaweni ey'semahashahasheni noBen. Afika akhulume noBen. Ben isithandwa sami. Kushubile dali, kushubile iplani yethu leyane kade sinayo ukuthi sifuna ukuthi singene sigadle sithola imali lapha singene ngomfazi wami.
ngathi kuzomele sispeed up-ke manje ngoba naku phela umndeni wakamkhizi ukhuluma iy'ndaba zokuthi ebhasi SA bayabaxosha manje, bayabakhipha, bayabaphuca umsebenzi. So it means njengoba besanemali, le mali labazophuma nayo abazoyisebenza, kuzomele sisheshe siyithathe imali bangaze babe broke labantu, because ayikho enye into abayaziyo empilweni except ifashion. UBen aphendule athi, sithandwa sami, kuzomele silicubulungisise kahle lolu daba. Kuzomele sigadle la bangasilindele khona. Awungitshele nje itheni feeling, baxoxe bathini mangabe bezwa le ndaba zokuthi ibhizinisi is about to come to an end. Hhayi-ke aphendule kumuntu wami loya ya. Ufikile umuntu esilobolene naye. Atshela isoka lakhe uBen, mina engazi nokwazi ukuthi liya exist. Athi lokwentombazane yakhona uqhoza sekuthiwa uRihanna uthe yena uneplan elingabakhipha kuyona yonke le nyakanyaka. Athi uBen, lalela lana ngemuntu wami, kuzomela ukuthi ubeke indlebe usilalelele ukuthi ithini le plan ukuze mangabe sigadle izinto zethu zisihambele kahle. Hayi-ke uphele ku-meeting wabo kuvunyelwane kanjalo-ke. Shukuthi mina-ke igama lami nguSinemi, ngihleli-ke lapha ekhaya. Ngihleli ngiphethwe i-stress, ngiphethwe inkontalala ukuthi inkampani yababa hey izophenduka umlotha nje kanjalo. Ngibhizi ngishaya ama-cocktail, ngiyaphuza la, ngiyamixa, ngiyabududluza. Hake kufika umuntu wami-ke manje ufikile. Athi, sithandwa sami, kodwa mntakwethu mangabe usuphuza kanje, ngicabanga ukuthi akusisona-ke isikhathi sokuthi siphuze mntakwethu lesi. Ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi sifinqe, silwele ukuthi inkampani yababa wakho ingacrasheki phansi. Aqhubeke-ke umuntu wami ufikile, angitshele athi, sithandwa sami, kuney'ndaba engifisa ukukutshela zona. Kodwa enhlizweni yami ngiyasaba ukukutshela zona. Kodwa njengomuntu wami, uhalf omunye wempilo yami, phela wena you are my better half. So kuzomele ngitshele, ngingagcini indaba, ngikwazise yonke into engiyicabangayo nento engiyibonayo. Hhayi-ke ngimbuze ngithi, sithandwa, ukhuluma ngani-ke manje? Ngoba phela mina ngiyakuzwa lokuthi kuzomele siyilwele inkampani. Yini lo usufuna ukungitshela yona? Aqhubeke-ke umuntu wami ufikile. Athi, umthemba kangakanani usisi wakho omdala uRihanna? Ngithi mina ngimthemba ngempilo yami yonke. Athi, ungafila kanjani mangase uthola ukuthi yena uplana ukuthi le nkampani le ayidle yonke kube eyakhe, nisale nina nibudengwane ningenalutho? Ungafila kanjani mase ngikutshene lokho? Kodwa sithandwa sami, kumele ukubheke ukuthi ngalesikhathi ubaba wakhe edlule emhlabeni, uRihanna akazange wahlaliseka phansi njengomuntu ozilile. Ubekahlezi eshaya ama-up and down, ephuma. Ngisho nelanga lomngcwabo waphuma, waze wafika nje ama-awana amancane ngenkonzo yemvuselelo ozowahamba waya emathuneni, kodwa emva kwamathuna waphinde wahamba wanyamalala. Manje yiliphi leli qhinga leli athi unalo? Waye engafuni ukuthi alidiscuss iqhinga lakhe. Awubona ukuthi ikhona into wrong ngaye? Ngimbhekile nje ngathi ikhona into wrong abhizi ngayo usisi wakho uRihanna. Kuzomela ukuthi mntakwethu-ke umqaphele. Angisho ukuthi ngikhuluma kambi ngefamily yakho, kodwa uyazi ukuthi uma wakho akusiyena uma kaRihanna. Yes, umkhulisile kodwa kamzali. Uma kaRihanna ngqo uphesheya le and usefile kubaba wakhe. Ayisekho into esalele uRihanna le South Africa. Ngivela ngibe confused-ke ngithe, sithandwa sami, akukhonakali. Athi baby, hayi ngizokunikeza isikhathi Sine ukuthi uyibonele, ngizole ngikutshengisa nje izinto ezincane kumele ukuthi uyinake. The following day, emva kokuthi mina noFikile sibe nengxoxo eshubile, sihambe noFikile endlini, kusale uma asala nodadewethu omdala uRihanna. Hhayi-ke they are having i-breakfast. uRihanna uyena ocelele breakfast ukuthi uma naye babe nayo. Uma angaye emsebenzini basale badiscusse leli cebo leli athi unalo ukuthi lingasukumisa ibhizinisi lethu. Hhayi-ke aqale kuRihanna. Asho ukuthi ma ngiyathemba ukuthi uyayibuza uyayiphendula ukuthi ngikubizeleni la. Okokuqala nje angiqale ngokuthi ngikunikeze nje i-assurance ukuthi ma mengibona wena, ngibona umzali wami, ngibona ithemba lami, uwena owangikhulisa kusukela ngisemncane uma ehambile wabo i-drug addict. Futhi okunye mama, ngikhuliswa uwena and bengikhula ngiclose nobaba. Ubaba wangitshela ukuthi if anything happen kuyena, yena ungitrainile, ungigrumile ukuthi ngenze sure ukuthi ayikho into embi eyehlekalela umndeni walekhaya.
ngicela ukukuthembisa futhi ngicela ukukwazisa ukuthi ma, whatever noma kuthiwa ubani ofuna ukuzodubula le khaya, kuyomela ibhulethi aqala ayifake kumina ukuze akwazi ukuhlasela umndeni wethu. Soze mina ma ngayekela ifa lomkhize lishabalale kanjalo, ngiyolwa ngilwe ngey'thukuthuku zami. Abuze kuma, lithini icebo Rihanna mntanami lokuthi sisukumise inkampani yethu singafi nje kanjalo? Aqale kufikile athi ma, thina sinegama elikhulu somkhize thina okhabazela. Sidumile everywhere, sidumile eBusiness A, sidumile yonke indawo. Ngicabanga ukuthi kulonyaka esinawo isikhathi eside kakhulu kabi leso. Isikhathi esisibonelele ukuthi sikwazi ukusukuma ngaso. Kunganjani ma ngemvume yakho ukuthi siqale i-brand yethu, sistylishe ama-celebrity ngaphandle kweBuzz SA, sistylishe i-youth, senze show ukuthi sisebenzisa igama lethu, ukuduma kwegama lethu kungaka-announcwa ukuthi siyakhishwa eBuzz SA, sifake impahla yethu, siyifake kuzona zonke iy'tolo lezi, and si-trend. Angisho thina sine-social media following, senze show ukuthi senza engathi usemuva kwezinto if awakagqoki i-brand yako omkhize okhabazela. Athi uma cha icebo elihleke lelo, yazi mntanami ngiyalithanda. Kuzomela siqaleke sisebenzele kulona, kuzomela si-involve usisi wakho-ke usine, mase si-involve-ke nomuntu wakhe-ke ufikile, ngoba phela hhayi loyo thunayo igudi ngomsebenzi. Siqale sihlale phansi somkhize sikhulume, sidiscuss ukuthi ithini i-way forward. URihanna athi phela ma, iyona nto ade ngifuna ukukhuluma ngayo leyo. Kunganjani singamtsheli udadewethu usine kanye nomfazi wakhe phela ufikile, because usine singamthemba but usine obvious uzoxoxela umngani wakhe umfazi wakhe ufikile, and ufikile as much as eseyilunga lale khaya kodwa unomndeni wakhe nabantu angabaxoxela. Mase indaba ma iyabhebhetheka iye phambili, uthola ukuthi asisakwazi ukuyisebenzisa le opportunity. Kunganjani le ndaba siyigcine phakathi kwami nawe, lo msebenzi lo siwenze ngemfihlo kungazi umuntu. Ngisho nabantu esibaqashile sibaqashe ngokuyimfihlo, bangazi nokuthi baqashwe yithina. Thina sifike kubona nje sithi thina siyi-consultant for a certain company, ukuze lento le ingabhebhetheki, kuphume ku-social media, kuphume ey'ndabeni ukuthi sizama ukugqiba iy'ndaba zokuthi siyaxoshwa lena, kuze ku-endaphe iplani yethu ingasebenzanga ma. Hhayi-ke avumele phezulu kuma ecebeni lika-Rihanna ukuthi le ndaba le abayigcine iy'mfihlo phakathi kwabo bobabili. Hhayi-ke emva kwalokho uma naye uRihanna besebebhizi njalo bayanyamalala, bayahamba, kubhizi nje, kurafu nje, kubhizi. E-ofisini abasatholakala isikhathi esiningi baphumile, bathi ba-attend ama-meetings, baphuma ngaphandle, babhizi nje. Ngelinye ilanga uRihanna eyihlalele ekamereni lakhe eyingcofozela ifoni engayile emsebenzini. Ubona lapha ngaphandle umuntu wami ufikile, khona into ahamba yoyilahla emgqomeni. uRihanna imthuse lento le, ithi the whole fikile ahambe ayolahla emgqomeni. Angisho ebathroom yabo banomgqomo la bafaka khona izinto, mase bayafika abantu abaklinayo bathathe lezo zinto bambe boyilahla. How come ufikile ahambe ayoyilahlela emgqomeni? Ufikile ephakeme kanje engawuthinta umsebenzi wezandla, ethi yena akayisebenzi i-labor work. Shukuthi ikhona into ayifihlayo lapha, ikhona into ayilahlela yena ngezandla zakhe mathupha, afuna ukuthi abasebenzi bangayiboni. Hhayi-ke kuthi ebusuku abantu sebelele, asukume uRihanna anyonyobe, ahamba emgqomeni ayobheka ukuthi khona nemgqomeni, ayithathe lento elahle ufikile. Megafica lento elahle ufikile, hawe ma, i-pregnancy test, ufikile i-positive, inemigqa emibili. Ufikile ukhulelwe, shukuthi uchithela umntaka ma ngendoda. Ukhulelwe kanjani ufikile? Athuke uRihanna, kodwa lento le ayigcine ngaphakathi kuyena. Ayike uRihanna udadewethu omdala ungicelile ama-outs, sihlelike laphayana. Sidlela izidlo, siphuzela into ezimnandi. Nonke niyazi ukuthi ey'nkambini zikaFaro ngiyacwila, ngiyayifikela nje, ngiyayithandela. Hhayi-ke ungithengelile iwine, red wine, kumnandi. Like I always make i-excuse for ukucwila ey'nkambini zikaFaro. Hhayi-ke sicwilileke lapha kumnandi, ngihleli noRihanna udadewethu. Useyaqala uyangibuza ukuthi sisi wami
Awungitshele, athini ama-plans wenu nje ngokuthi nibe nabantwana? Do you have any plans? What are your plans for ukuba nabantwana njengoba nje ni-same sex couple? Ayi ngimtshele ukuthi hayi besingaze siyicabangeke leyo, asakacabanga ukuthi sibe nabantwana. Maybe in future sohlala phansi mina nomuntu wami ufikile siyiplane kahle ukuthi singenze njani ukuthi sithole abantwana. Hayi uRihanna athi hayi no it's fine, angibuza impilo nje in general la isixoxele nje kube mnandi sivibe athi mntaka vele nje ngikhiphile lana because la kuselokhu nje sezwa le ndaba ezimbi, we are busy trying to secure the bag nje sixakekile sumndeni, angisabi isikhathi nesikhathi mina nawe ukuthi nje sike sichile. Hayi kube mnandi nami ngikujabulela ukuhlala nodadewethu. The following day, umfazi wami ufikile angigibelisa ibhayikhi athi asishiye amafoni emuva ukungisa kanhliziyo ngise. Ufuna sihambe siyodla ijoy, siyo-enjoy. Hake mesifika-ke lana vele isendaweni nje emnandi, ey'pholele, ubekile iy'phuzo la ufikile, usethile nje yonke into. Hhayi-ke siyashaya-ke, siyakhala. Nonke niyazi-ke ukuthi iy'phuzo ngiyayithandela. Ziyakhala-ke sishaya ibhiya-ke manje. Sidudula ibhiya. Aqale-ke umuntu wami ufikile athi sithando sami ukukubiza kwami la angikubizelanga ukuthi sizophuza ubhiya. Bengikubizela ukuthi kunodaba enginesifiso solokuthi mina silidiscusse nawe. Ngithi kodwa fikile. Angisho ukuthi ungisa kanhliziyo ngise. Ufuna ngihave fun. Iliphike lolo daba mntakwethu ufuna silidiscusse. Abuze kufikile athi sithando sami uke wanothisa ukuthi uma wakho banoRihanna kule insuku lezi babhizi ababambeki bahlezi bengekho ofisini. Ngithi ngeke ngabona. Athi ufikile babhizi ngani sithando sami? Angazi sithando sami babhizi ngani. Kodwa uqinisileke nokho babhizi bo abazange bababhizi kanje before. Yini la babhizi ngayo vele ngempela abangasitsheli yona. Athi ufikile ke sithando sami. Ilapho-ke washeshe wayibamba-ke le ndaba. Ngicela wazi ukuthi wena uphethe u-25% waleya nkampani. Uyadeserva ukuthi wazi yonke into eyenzeka kuleya nkampani. Into engizokutshela yona-ke uRihanna useyayazi i-weakness yama wakho ukuthi uma wakho weak ngakuphi. And uyayisebenzisa leyo weakness ukuthi ufuna ukuyisebenzisela ama-gains wakhe. Ukuthi leya nkampani le agcine sayinisa uma wakhe, amsayinise ukuthi kube yakhe. Ila ungena khona-ke sithando sami ukuthi usukume ulwelo ngokwakho. Ungavumeli ukuthi udadewenu waphesheya akuthathele nje ngokwakho kanjalo. Kodwa sithando sami angisho kamba ngimkhulumi kamba udadewenu. Ngithi hamba sithando sami uhambe uyoyibhekisisa le ndaba ukuthi kwenzakalani. Lapho mina ngikhona-ke sithando sami ngizokupha amacebo ukuthi ungathola kanjani ukuthi kwenzakalani. Ngibuze-ke mina ngithi sithando sami yazi uqinisile khona ukushaya amanzi lapha ekhaya. Ikhona into uma noRihanna baphezulu kwayo. Kuzomela ngithole ukuthi baphezulu kwani. Kodwa ngizothola kanjani sithandwa sami? Athi ufikile-ke lalela-ke manje kuzomela uthole ukuthi baya kuphi bayokwenzani. Kodwa ukuze uthole kanjalo akumelanga ubalandele ngoba labantu laba basile. Bayazi vele ukuthi uyasuspect. Bayazi vele ukuthi uzobalandela and baplanile ukuthi bazophuma kanjani mangabe ubalandela. Kuzomela ubabambe laba bancane ngakhona. Vele baya uGoogle Map emafonini wabo ukuthi kubonakala ukuthi bahambe kuphi nakuphi. Sebe uswitchile off vele. Into ekuzomela uyenze angisho imoto lezi abayidrivayo ezenkampani. Kuzomela ukuthi ungene wena kwi-system ye-car tracker yalemsebenzini ubuke ukuthi imoto zenkampani zonke zihamba kuphi. Masubheka lezi ezihamba bona ukuthi ikuphi la bahlezi beya khona bephindelela every day. And then isithando sami uzobe usubona iplanning ukuthi ungena kanjani kulento ye-car tracker. After that uzongitshela ukuthi kuphi. Mase-ke mina nawe sihlangane neplan, sihlanganise iqhinga, sihambe siyothola ukuthi kwenziwani, benzani. Anginabantu sithando sami bakudlela ikhampani mina ngikuthanda, bakudlele ngibhekile. Amagama asho ufikile. Ayihlaba inhliziyo yami, ahlaba phukele enhlizweni yami. Ngihambe-ke manje ngingene kwi-system yasemsebenzini. Ngithole vele i-access yokuthi ngibuke ukuthi imoto kaMani kaRihanna ihamba kuphi. Mengithi ngiyabheka kunendawo same spot, same ndawo uMani noRihanna abayihambelayo every day.
bayaphuma mhlawumbe ngey'khathi ey'hlukene sometimes kodwa bayohlangana kule ndawo. Every day alikhe lamahhala. Ngihlale phansi ngicabange into engizoyithini le, who to trust. If kuwukuthi umzali wami nosisi wami omdala bakwazi ukuthi kube khona into abangifihlela yona abangangitsheli yona, ngobani? Ngicabange ngithi mina no. Lento kuzomela ngihambe ngiyoyibhekela mina ngedwa. Angeke ngize ngimtshele ufikile ngayo, angeke ngitshele umuntu, ngifuna ukuthi ngiyitholele, ngiyibambele mina mathupha. Episode 2 uyalandela. Okwamanje socela ukuthi usifollowishe on our YouTube channel Buzz SA, usubscribe kumahala ha, akukhokhwa mali, uphinde uhambe uye on our Instagram page, ufike nakhona usifollowishe on our Facebook page, ufike usifollowishe Buzz SA. Siyanthanda kakhulu ke, isiyolala ibonene etorini ku episode 2 naseyitorini elandelayo. Mwah.